Imini yesabatha benhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 130 inkosi sokuphama kwebandla. Sibutheni lapha ebusweni akisibo
Amen. Isihloko salenkonzo sithi asibe izitsha zokugcina ubungcwele. Asibe izitsha zokugcina ubungcwele. Leli isonto lokugcina enyangeni esikhumbula ngayo ubaba omkhulu, umprofeti uIsaiah Shembe, okuthula kube kuye. Ngiyafisa ukuthi ngedlulise lokhu kukhuluma kwingilosi kulabo abazithatha ngokuthi bakholiwe nabafuna ukuya ezulwini. Ku-Exodus 23 verse 20 to 22 uJehova wakhuluma lamazwi kubantwana bakwa-Israyeli wathi, bheka ngizothumela ingilosi ikwandulele ukuze ikuvikele ohambeni futhi ikufinyelelise endaweni engiyilungisileyo. Ilalelisise futhi uyithobele. Ungayivukeli ngokuba ayikukuthethelela iziphambeko zakho noma iziphambeko zenu, ngokuba igama lami likuyo. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo, wenza konke ekutshela khona, ngiyakubazonda abakuzondayo, ngibe isitha sezitha zakho. Amen. Kunamanazareth aya acabange ukuthi ngoba ingilosi yathunywa kithi ekukhulumayo akwathinti amanye amabandla, ikakhulukazi ungamaNazaretha. Kanti yakunjalo. Yebo, ingilosi yathunyelwa kithi, kodwa umyalezo wayo uthinta bonke abantu, kungakhathalekile ukuthi bangamaNazaretha noma bangamaKristu, ngoba kusuke kungumyalezo ovela ezulwini. Bonke abantu abafuna ukuya kulo. Uma nje wazi futhi ukuhlonipha ukuthi le ingilosi kaJehova ethunywe ukuba izoqondisa ukukholwa kwethu, kumele uyilalele ekushoyo, ngoba igama likaJehova likuyo. Ingilosi yasitshela ukuthi akwamukelekile ezulwini ukubiza ubabamkhulu ngobhombela. Lokhu kukhuluma angiqali ukusho. Ithi ingilosi ukuthi ubabamkhulu ngubhombela zibongo owasiqanjwa ngabantu, okwangafanele abizwe ngazo sengathi uyinsizwa yomgangela, kanti uyisithunywa sasezulwini. Kulabo abangazi, kwakunestimela esasibizwa ngokuthi ubhombela. Umprofeti wagibela lesi sitimela esuka eThekwini eya eNtabazwe. Kuthe esendleleni kwafika izwi lambuza ukuthi uyaphi, ngoba uNkulunkulu umthume entabeni yaseNhlangakazi. Laselithi ilizwi akehle kulesi sitimela eye lapho uJehova amthumela khona. Kwathi saqoqa impahla yakhe elungela ukwehla, isitimela savele sama khona lapho. Wabe esehla khona lapho ongesitop khona. Izimbongi ke zase zimbongela zithi ubhombela, isitimela esama lapho kungemunga kungemtholo khona. Besho ukuthi isitimela sama esikhaleni lapho ungasitopi khona, ngoba izwi selithe uShembe akehle. Leli gama elithi ubhombela lavela kanjalo ke.
Mina ngizalwa ngamaNazaretha akhuliswa umprofeti. Angaze ngizwe umama noma ubaba ebiza umprofeti ngobhombela. Inkosi ilanga ayikaze ibize ubaba mkhulu ngobhombela. Kanjalo nenyanga yezulu. Umholi engangike ngimuzwe ebiza ubaba mkhulu ngobhombela uThixo. Kodwa yathi ingilosi akufanele siyeke onke amagama akhe owawathola ezulwini bese simbiza ngegama lomgangela oluqanjwe ngabantu basemhlabeni. Igama likaShembe esalinikwa nguye ukuthi ubaba mkhulu. Leli gama lisesihlabelelweni samaNazaretha. Uma ufuna ukumthopha ungathi uthumekile. Naleli gama lisesihlabelelweni samaNazaretha. Elinye igama ubaba mkhulu owaziwa ngalo elemukelekile ezulwini ukuthi umqali wendlela. Echaza ukuthi ungumsunguli wobuNazaretha. Okuyisimanga ukuthi noYeshua wayebizwa ngokuthi indlela, the way. Abalandeli bakaYeshua bebizwa ngokuthi abantu bendlela, people of the way. Yakwazi ukuthi Dr. Xalaza. Ithi ingilosi negama elithi ubaba mkhulu akulona igama esingalisebenzisa kakhulu ekushumayeleni. Ikakhulukazi uma usukhuluma nezizwe ezingasiwo amaZulu. Ngoba uma umlungu ebuza ukuthi kusho ukuthini ukuthi ubaba mkhulu, uzothi kusho ukuthi grandfather. Okuzogcina kungawakhi umqondo komunye umuntu ukuthi ugrandfather uhlanganaphi nomprofeti. Bese kufanele uxoxe indaba ende. Kodwa uma ukhuluma ngomprofeti uIsaiah, akukho umuntu ozodideka ukuthi uShembe kwakungumprofeti. Igama lakhe kunguIsaiah. Njalo nengilosi uma ikhuluma ngobaba mkhulu iyayithi umprofeti. Namhla ke ngiyagcina ukuchaza lokhu. Abangathanda ukuyeka isihlungo siyosihluka. Ayikho into ebuhlungu njengokubona ingozi abantu abangayiboni. Ikakhulukazi uma laba bantu ubathanda noma besondele kuwe ngokomndeni. Kuba nomuntu omthandayo kodwa ubone ukuthi le ngozi olengela kuyo akayiboni. Futhi uyazi ukuthi noma ungamxwayisa ngayo ngeke eze exwayiseke. Abantu abaningi bakuhlakaniphele kakhulu ulungiselela ikusasa labo. Kodwa akukhathalekile bengabukeka behlakaniphe kangakanani. Kuyangabafikeli ukuthi lo mbuso abakuwo uyedlula. Kunesikhathi lapho umuntu nomuntu uzokwahlulelwa ngempilo obeyiphila eselapha emhlabeni. Angazi ukuthi livangeli lini noma ivangeli elinjani elingeza abantu bazi ukuthi basahlalele usizi olunjani uma beze bafe bengazihlanganisanga noNkulunkulu. Ngelinye ilanga ubaba ilanga wathethisa uMantshi uMthetho embuza ukuthi uvukelani eye emsebenzini engathandazanga. Uthi ke ubaba ilanga
uyazi yini ukuthi uma ungathandazi awaziwa ezulwini uyefana nje nesilwane? Isilwane asaziwe ezulwini, ukufa nokuphila kwaso akwaziwa ngoba isilwane. Kanjalo nomuntu ongamkhonzi uNkulunkulu akaziwe ezulwini. Ukuhlupheka nokubusa kwakho, ukuphila nokufa kwakho akwaziwa. Ngoba ukuze waziwe ezulwini uzethula wena kuNkulunkulu ngokubonisa uthando nethemba onalo ngaye. That is very important. Ukuthi ukuze waziwe ezulwini kufanele ukuthi uzethule wena ngokukholwa, ngokuthandaza nokugcina umthetho kaNkulunkulu, bese ke uyaziwe ezulwini. Njengoba nawe unganasikhathi sokuninga ngoNkulunkulu, noNkulunkulu akazi lutho ngawe, kodwa umuntu owazi ngawe yilo obumsebenzela uselapha emhlabeni, ukuthi mhla kuphuma umphefumulo engabe sahlupha ngawe, kungakhathaleki ukuthi ubhekene nokuhlupheka ongakanani. Noma ngokwabantu bengacabanga ukuthi ukholiwe, kodwa umango kaNkulunkulu ungakholiwe usahlalele usizi lokulahlwa. Ngelinye ilanga sasibuka ifilimu eyayisiboniswa ukuthi abantu abalahliwe baya kanjani esihogweni. Khona kusenjalo kwabe sekuqhamuka ingilosi yabe isithi ngakungcono kuba lento eniyibonayo ayakhiwe, lesi isihogo sangempela. Uthi-ke lo muntu wasezulwini awazi ukuthi ngiyaye ngifise kanjani ukuthi abantu basemhlabeni uNkulunkulu engake ebabonisa ukuthi kwenzekani kumuntu ofe engamkhonzi uNkulunkulu. Ngoba mhlawumbe uma bengalazi iqiniso bengesaba ukwenza isono. Kwakusho ingilosi. Isifiqo sibuka ifilimu sinomkhokheli. Uma usuyazi indaba yasezulwini awubesaba nayo into yalapha emhlabeni ekujabulisayo. Ngoba kuyakheka engqondweni yakho ukuthi awusiyo owakulelizwe. Ngakho ke yonke impilo yakho ilungiselele izwe elizayo. Ngiyafisa kuba labo abathanda iqiniso bazi ukuthi ayikho into esinayo kulomhlaba nakwelizayo uma singamkhonzi uNkulunkulu. Konke kuyizeleze. Ubaba omkhulu wayevela ezulwini, uNkulunkulu ekhuluma naye njengoba wayekhuluma noMose. Ngakho ke kubalekile ukuba sikunake konke esikufundiswa nguye ngokubaleka kokukholwa. Lokho engikukhulumayo angikususe ekhanda, kodwa ingilosi isichazele izinto eziningi ngoshembe ubaba omkhulu. Emlandweni wokukholwa akekho umprofeti okwathi engafundile, kodwa konke okufundisayo uqoshwe ngaso leso sikhathi ekhuluma. Zonke izintshumayelo zikababa omkhulu siyazi ukuthi zinobufakazi obusuka ngqo kuye. Zaziphuma emlonyeni wakhe, zibhalwe ngaleso sikhathi ekhuluma. Wayenomabhalane owayebhala ngaso leso sikhathi konke akukhulumayo. Namuhla nginqume ukuthi ekuvaleni leli sonto lomprofeti kesikhumbuzane ngezintshumayelo zakhe esahamba namaNazaretha.
nowaye ethi ekhuluma zibe zibhalwa phansi. Njengoba nihlale nizwa ukuthi ivangeli lalapha ekhaya lingokukhonza uJehova, kungenxa yokuthi sithunywe ukuba sivuse ivangeli lomprofeti, ukuze konke owakukhuluma sikwedlusele kini. Njemba niyangizwa ukuthi ngithini. Kwezinye zezintshumayelo zakhe ubabamkhulu uthi kuza isikhathi lapho abantu basekuphakameni bayoyilahla indlela kaShembe, lapha bayobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasali khathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu abo, amazulu amaningi nangekho. Ngalezo nsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova, lo okuthiwe angiwuvuselele. Bayogqoba, bawuzibe, kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo, abayozibuyisa basifake la emphakemeni. Uyaqhubeka uShembe uthi, ngesikhathi kuthiwa kunina landelani lokho uJehova akuvezile, bathi cha, silandela lokho esafica obaba bekulandela. Kuyilapho noyise babo babengaqondi lutho. Ningabi njengokhokho benu abazenza lukhuni izinhliziyo zabo, kuyimanje sithwele izono zabo. Amen. Ngifuna ukuba nithole kahle ukuthi lento esiyilandelayo isuka kubabamkhulu. Nempela kwaba njalo, amaNazaretha amaningi aseyilahlile indlela kaShembe, bayawugxoba umthetho kaJehova, balandela imithetho yabo nezithixo zabo, sebezakhele onkulunkulu babo namazulu abo, ababizwa ngokuthi izulu lomndeni. Ngakho-ke kumele abantu bazi ukuthi uma sichitha imikhuba eminingi eyenziwa ngamaNazaretha, kungenxa yokuthi sithunywe ukuzovuselela ivangeli lomprofeti. Kuleli bandla sithunywe ukuthi sizovuselela ivangeli lomprofeti. Lokhu uShembe owasifundisa khona kunjengoba kunjalo naseBhayibhelini. Uthi uJehova singayihlabeli imimoya yabantu asebafa, noma ngabe bangobaba bethu. Ngoba uma esefile ukumhlabela sekungumkhonza, usengomnye uNkulunkulu. Uma nje usuhlabela umuntu ofile, noma abe umama wakho noma abe ubaba wakho, uma usukhuluma naye usuyamkhonza, usengomnye uNkulunkulu. Kanti uJehova uthena uNkulunkulu wethu munye, asikhonzela yedwa. Le mfundiso eseBhayibhelini uShembe ufike wayigcizelela, kodwa akaze afundise ukuthi abafile bangamadimoni, njengoba kushiwo njalo kwamanye amabandla. Uyaqhubeka ubabamkhulu uthi abantu abangakholwa balindelwe ukujeziswa okubuhlungu. Umuntu ongakholwa usitshela ukuthi njengoba yena emphika uThixo ngeke ajeze. Kepha akunjalo. Lo muntu ufana nokuthi uma kuduma izulu lishaya umbani, bese yena uyacimeza, evala amadlebe ngokuzitshela ukuthi ngeke limenze lutho, okungamanga aluhlaza, ngoba lizomshaya kunjalo. Khuluma baba mkhulu.
kunjalo ukuphika ubukhona bukaThixo. Uyojeza uthanda noma ungathandi. Akukhalelwa umuntu esigodini sosisi. Nani bemindeni yabo akukho eniyobenzela khona uma sebedlule emhlabeni. Kuphela ngumlilo ubusuku nemini. Anandlela yokubakhulula ngaphandle kokuba celela intethelelo enkosini ngeminikelo nangemthandazo. Nani niyoze nidlule emhlabeni nikwenza lokho. Amen. Akhuluma mina, kukhuluma uShembe. Ukuthi uma ungamkhonzi uNkulunkulu, into okufanele uyibheke kwelizayo umlilo imini nobusuku. And akakwazi umprofeti uqamba amanga. Ngoba lokhu ukukhuluma kuqali ngaye noJesu wakhuluma. Thina sifundiswe nguShembe ukuthi abangasekho emhlabeni sibakhumbula ngokubanikelela. uShembe wayengakhulumi into oyicabangayo, kodwa wayezwa ngoNkulunkulu. Umnikelo udlula kuNkulunkulu uze ufike komnikelo, uze ufike komnikelelayo uNkulunkulu. Uma ngabe unikela ucelela umuntu wakini ukhuluma kuShembe noma kuNkulunkulu, bese uthi ngalomnikelo nginikelela abakithi, bese lo mnikelo uthathwa zingilosi ziusa kwabakini zithi nanku umnikelo okunikele umntwana wakho ecela ukuba uphume usizini. Bese ke lo muntu uyaphuma bese kunikeza isibusiso ethi awu ngiyabonga mntanami inkosi ikubusise. Kodwa lo mnikelo ufike kuye ngengilosi, ufike kuye via uNkulunkulu. Amen. Kodwa kuvele uhlabe inkomo noma imbuzi, lokho ungabikwanga uNkulunkulu, usuke usuhlabela abanye uNkulunkulu, usuwenza isono. People must understand this thing very clearly. Ukuthi ayikho into okuvunyelwe ukuthi mawukholiwe uguqe noma uqoshame ukhulume nomoya nomuntu owumoya. Uma ukwenza lokho, noma ngabe ukhuluma nomama wakho noma ukhuluma nobaba wakho noma ukhuluma nobaba wakho omkhulu, usuwenza isono. Ngoba usukhuluma nabanye oNkulunkulu, ngoba lo muntu okhuluma naye ucela into kuye, ubika into kuye. Kanti wena ungumntwana kaNkulunkulu, kufanele yonke into uyibike uNkulunkulu. Kodwa kukho konke esikwenzayo sibheke omubi osihlasela ngezindlela eziningi. Ngike ngezwa omunye umuntu ku TikTok ethi umuntu osefile akanawo amandla kunomuntu ophilayo, ngoba umthakathi uyakwazi ukuthwebula umuntu osefile athakathe ngayo. Uyaqhubeka lo muntu uthi umuntu ofile akanasabelo kumuntu ophilayo. Angazi ukuthi usho ukuthini uma ethi umuntu ofile akanasabelo kumuntu ophilayo. Angazi ukuthi usho ukuthini lokho. Ngoba ukuthi umuntu ufile akujiki ukuthi ubaba wakho uma ehlupheka uzoza kuwe. So umuntu ofile unazi isabelo kumuntu ophilayo. Ngoba the very fact ukuthi uyamnikelela ucela ukuthi uNkulunkulu lokhuza emkhulule lapho, kusho ukuthi unesabelo. Ngoba ithemba lakhe likuye. So angazi ukuthi lo muntu besho ukuthini mayithi umuntu ofile akanaso isabelo kumuntu ophilayo. Uma echaza ukuthi umuntu ofile ayikho into emhlanganisa nophilayo noma engumndeni wakhe, usifundisa into esuka ekhanda lakhe.
kodwa ongayazi. Ube sebala izinto eziningi ethi umuntu ofile akakwazi ukuvikela umuntu ovelelwa izinto ezimbi elapha emhlabeni. Futhi umuntu ofile akakwazi ukuhlasela umuntu ophilayo. Ngisho wabulawa nguye. Akulona iqiniso lelo. Baningi abantu abasemajele ngokubulala abanye abantu. Bese ofile ebahlasela beboshiwe. Beze kithi bezovuma izono. Bethi asibalekelele kulempi abayilwa nomuntu osewafa. Uthi-ke lo muntu uma kukhona umphikisayo, he must prove it. Mina ngiyamphikisa. Ngoba baningi abantu abasemajele abafike beklinywa abantu abababulala bese jele. Baningi, hayi ukuthi ngiyakucabanga lokho. Those people have approached me. Bebika ukuthi lo muntu lona abambulala ufika kanje mbone efike menze kanje njena ecele ukuba simnikelele simxolele. Saze safundisa ukuthi uma umuntu umbulele noma ngabe umbulale ngephutha noma kanjani manje umuntu kuwambulala ukuze lo muntu lowo exolele ngoba uxolele umuntu ombulele. Safundiswa ukuthi thatha umnikelo uyomnikelela uthi ucela ukuthi engene ezulwini. Ithi le ingilosi noma lento ngangaqala ukuyizwa ngengilosi. Ayikho into ebhekwe umuntu ofile edlula ukuba engene ezulwini. So uma umuntu efile umnikelele ukuthi engene ezulwini. Lo muntu lowo by ukumngenisa ezulwini akakwazi kube buyelwe nawe. Ngoba usumnikeze into enkulu. Uyacela uxolo. Kodwa uxolo olukhulu ukuthi umuntu umnikelele ukuthi engene ezulwini ngoba noma imuphi umuntu osefile ufuna ungena ezulwini. Ngaphambili ngeke ngasho ukuthi kunabantu abafike bakholwe into ethize. Bese bethatha izinto abazikholwayo bezophikisa ngazo abantu abaziyo. Bavule isikole sokudukisa abantu. Lo muntu akazi lutho ngalento okhuluma ngayo. Kodwa usevule isikole ukufundisa ngokungazi kwakhe. Uvula isikole sokudukisa. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu efike ekholwe into ongayazi. Ebese efundisa ngayo as a fact. As a reality. Ngeke ngezwa enye intombazana ibeke isithombe sika Jesu omnyama. Sithi whether uJesu uthiwa mhlophe noma mnyama ayikho into eUJesu. Ayikho into eyinkolo. Yabo. Angikwazi mina ukuvuma ukuthi wethu umuntu ayikho into eyinkolo. Angikwazi ukuvuma lokho. Ngoba mina angizange eyami inkolo ayakhiwa ngabelungu. Okokuqala eyami inkolo kwafika umprofeti othunywa uNkulunkulu. Okwesibili njengamanje la kufika ingilosi. So uma ngabe abantu bomdabu nabayizangoma bekholwa ukuthi likhona idlozi elifika kubo libathwasise. Kungani ukuthi mina uma kufika ingilosi ingitshela indaba kaNkulunkulu bese kuqhamuka umuntu ethi ayikho into eyinkulunkulu. Ayikho into engilosi. Kodwa mina ngihlala nengilosi from 2006. Ingifundise njengoba tenizwa nje umkhokheli Shumayela uqale kwafika ingilosi kuqala ekseni yafika yamtshela ukuthi hamba ushumayele kanje wafika wavula incwadi niyazi umkhokheli akafundile kodwa lapha azikho incwadi ongayivuli
ngoba usuke efundiswa ingilosi. Now mase kuqhamuka umuntu ke sethi akakho uNkulunkulu, ukholwa into yakhiwe, is no spiritually. What do you mean? Because ingilosi is spiritual. Uvuka uthi inkolo into engekho spiritual. Yes, inkolo yabelungu mhlamba ayikho spiritual, kodwa lethi nesilandelayo is spiritual. Because God is spirit, is a spirit, and we siyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngiyavuma ukuthi isikhathi esiningi umuntu ofile uyaye engabanawo amandla okuzivikela kubathakathi abamthebulayo. Kodwa hayi ukuthi noma imuphi umuntu ofile engathwetshulwa ngumthakathi athwebuleke. Akusho ukuthi noma imuphi umuntu ofile engavele nje umthatha efike emthwebuleke. Baningi abantu abayaye bethakathwe ngabantu bathakatheke. Kodwa hayi ukuthi noma imuphi umuntu ungathi uma umthakatha athakatheke. Mina nje ngeke ungithakathe kalula. Noma sengifile ngeke ukwazi ukungena ukungenza umkhovu wakho. Ngoba ngihamba nabantu basezulwini. Ngeke ukwenze kalula kulokho. Noma sengifile ngeke mina ungithebule kalula ngoba ngihamba nengilosi, ngihamba noNkulunkulu. Ngisho umphefumulo wami uphuma lapha uyothathwa ingilosi uze uyofika ezulwini. So umthakathi has got no power over me, alive or dead. Uma ukholiwe ngempela awukwazi ukuthi sibaningi njengoba sihleli nje nahlala sithakathwa. But abantu basithakatha befuna ukuthi sife singafi. Befuna ukuthi sibe izinto ezithile zingenzeki lezo zinto. Kodwa abanye abantu bayathakatha bethakatheke. So lo muntu you must not make a general rule yokuthi uma umuntu ethakatha uyathakatheka. Bakhona abathakatha bengathakatheki. Bakhona abantu abathwetshulwayo sebefile bengathwetshuleki. Kanjalo baningi abantu abavikelwa ngabafile ekuthakathweni ngabanye abantu. Kuya ngokuthi umoya wofile usesimeni esinjani. Akungathi ngoba yena engakwazi lokho bese ethi akukho. Yes. Abantu abafile basivikela. Mina umama wafa ngo-1981, ngo-1983 wafika ezizela, wafika wangivusa. Wathi vuka uthandaza, awuthandazi ngani? Ngangilapha eMbumbulu, ngiyimantshi. Wathi abantu abangakholwa bathembe emthini. Wena ngoba awuwazi umuntu uthembeni mawulala ungathandazile. Ngavuka ngathandaza. Kanti ngakusasa ngizohlangana nezinkinga ezixakile, angizokhuluma ngalezo. Kodwa ngimtshela ukuthi umuntu ongasekho emhlabeni uyafika akutshela ukuthi yenzani akuvikele. Amen. Engathi yena mangabe engamvikeli bese ethatha izinto esizazi lethi azikho. Ngabantu abacabanga kanje okufanele baqondiswe. Ngoba banevangeli eliyinkohliso. In spiritual space, 1 + 1 is not always 2. Yes, in the realm of, in the spiritual space, 1 + 1 is not always 2. Ngaba njalo scientifically, but spiritually it may not be like that. So uma ungakwazi wena lokho musukusho ukuthi akukho. Ngoba siyakwazi thina. Kulezi zinto ozibalayo othi abafile bayihluleka ukuzenza, okusho ukuthi sizothi noNkulunkulu akekho. Ngoba naye siyasimcele ukuba asenzele izinto eziningi kodwa zingenzeki. Ziningabe izinto esizicele kuNkulunkulu zingenzeki. Kusho ukuthi ke kufanele sithi naye akekho. Ngoba yena ugada ngokuthi ima ucele kumuntu into ingenzeki. Kusho ukuthi ke lo muntu akekho.
uma ucela uNkulunkulu ke ingenzeki into ke naye uNkulunkulu kusho ukuthi akekho. Uma ucela kuJesu ingenzeki into kusho ukuthi noJesu akekho. That is the way lo muntu ocabanga ngayo. Labantu abacabanga ukuthi bafundile bayazi bengazilutho. Akwazi ilokhu za ideology supersede effect reality. Cannot. Kusho ukuthi kulo muntu into ekhona imimoya yabathakathi ngoba bona benza into yenzeke. Kodwa noNkulunkulu uvama ungabalekeleli abafile. NakuNkulunkulu siyazicela izinto zingenzeki njengokufisa kwethu. So it must not be a criterion ukuthi ngoba abantu abafile siyazicela izinto kubo zingenzeki and therefore umuntu ofile akekho, umuntu ofile akanabo ubudlelwano nomuntu ophilayo. But thina siyazi ukuthi unabo ubudlelwano. Hayi ukuthi siyakholwa, siyazi. Mina umama wafa. Wathi esesemakhazeni wabuya. Wathi mntanami uza ngizokutshela ukuthi ubaba omkhulu ungibekile. Wangithatha waze wangibeka lapho ubaba omkhulu embeke khona. Wangifisa ezulwini. Yila ngiyakwazi mina ukuthi mangifa ngizoyakhe. Wathi umama ke buyele emuva uma ngabe uyiphathe kahle nawe uyofika ubaba omkhulu ekulande siye lapha. Ngawubona umuzi ngathatha umama esesemakhazeni ngoba ngingane yakhe. Angazi ukuthi umuntu mayesethi akukho ubudlelwane phakathi komuntu ofile nomuntu ophilayo uchaza ukuthini. Abantu abaningi bayaye bebukeke bekholiwe. Abanye bengabafundisi abakhulu kanti abaziwa ezulwini. Yibo laba ke ukuthi uma sebefile abathakathi bekwazi ukubathatha beyobenza imikhulu. Ngoba kukhona abantu abaningi bayebecabanga ukuthi bakholiwe. Ngizokhuluma at a later stage about this. Ukuthi ukukholwa kunye akukho ukukholwa okwakhiwe ibandla noma wakhiwe inkolo. Ukukholwa kwakhiwa kwalethwa uNkulunkulu kulokhuza kuMose kuphela. Ngisho abaprofeti after that abakaze bewulethe umthetho kaNkulunkulu kodwa bayafundisa ngomthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu munye weza noMose kuphela. Yikho noYeshua ethi ngisho ngathi inkosi kunjani kodwa uma ungawugcina umthetho kaNkulunkulu lo owalethwa uMose awukholiwe awaziwe ezulwini. Ngamuzwa noSelisial ekhuluma leyo nto. Kodwa ke abantu abazi kodwa bazoze bazi ngoba isikhathi is approaching. Bazobona ukuthi uNkulunkulu into enjalo. Kodwa uNkulunkulu unamandla okusindisa umuntu ofile nakophilayo. Noma umuntu esefile esethunjwe ngabathakathi uNkulunkulu angamlanda noma aphila lapho ekhona. Yes. Noma ukuphi uNkulunkulu uyakulanda. Noma mhlawumbe usuze waya kuphi uyakulanda. Ngiyabazi abantu ababethwetshulo balanda ushembe. Ngiyabazi. Hayi ukuthi siyakholwa kakhuluma bona. Siyabazi abantu abafa bayezulwini lezinja bawulandwa ushembe. Bafaka ezulwini. So abangathi abantu uma bengazi bese bethatha ukungazi kwabo bethi befundisa ngokungazi kwabo as if ukwazi. Ingilosi isichazele kakhulu ukuthi umuntu ofile singamvikela kanjani kubathakathi thina zihlobo ezikholiwe ngokumnikelela sicele kwabasezulwini ukuba bamlande nempela bamlande. Siyakwazi lokho. Yafi ingilosi esitshela lokho. Yathi bonke labantu abathwetshulwe kufanele ukuthi sibalande lapha abathwetshela uNkulunkulu. Yasitshela ukuthi kufanele sikwenze kanjani lokho.
satshelwa ingilosi ukuthi abantu bathwetshulwa mina ngangakukholwa kodwa yanjena ingilosi ukuthi abantu bayathwetshulwa hayi ukuthi kuze kuthathe isidumbu sakhe kuthatha umoya wakho hambe kosetshenzwa ngawo wenze isiqhela sakho that is possible kuyiqiniso kodwa lokho akuchazi ukuthi ngoba abantu bekwazi ukuthwetshulwa so noma imuphi umuntu ofile akalutho ngoba ile mfundiso yobuKristu yokuthi umuntu ofile uyinto engekho no akubo bonke abantu abathi ma bethwetshulwa bese bethwebuleka abantu abafile babuye emhlabeni kanti zonke lezi ipoki yini abantu abafile babuya bebuyele bemzini yabo whether that is done ngendlela kaNkulunkulu noma cha kodwa iyenzeka kodwa ezulwini umuntu okholiwe ngumuntu ogcina umthetho kaNkulunkulu so abantu bengasho ukuthi hayi sikholiwe ukukholwa ukugcina umthetho kaNkulunkulu uma ungawugcinile umthetho kaNkulunkulu ngisho ungayibiza ngekholwa ezulwini awaziwa akho ngilosi ozothi uma ususenkingeni ikhishwe ize kuwe izokukhulula ngoba awaziwa abantu bayabecabanga ukuthi bayesatshiswa nje uma kuthiwa kukhona ukufakwa esihogweni somlilo ngenxa yezono zakho ngibona ukuthi uJesu wayengakhulumi iqiniso uma ethi abangalungile bayayiswa esihogweni noShembe wabe esesabisa uma ethi uma singamkhonzi uJehova siyolahlwa esigodini sosizo abantu beyiduduza bethi becabanga ukuthi uma kuthiwa umuntu uyoya esihogweni hayi kuyashiwa nje ngoba ngesatshiswa awesatshiswa utshela iqiniso baningi abasazoya esihogweni nakhona napaphathu wethu mina ngeke ngimbone umuntu efa emini phambi kwabantu ebusuku abonakala ephuma ethuneni apoke kodwa indoda yakithi eyangcwatshwa nje isibheke kwathi ebusuku yabonakala isiphuma isibheke iphuma ethuneni la ibukwa nale ntombazane baba ilanga wayekhuluma ngayo yangcwatshwa emini ebusuku yabonakala isiphuma ethuneni la izonke neziphakameni uma umuntu engafakwa emlilweni ekufeni usuke usuphumaphi uma umuntu engafakwa emlilweni ekufeni usuke usuphumaphi umlilo kuye ngenkathi umoya wakhe usuzula emhlabeni uma ngabe umuntu engathi mayesefile omunye efakwe emlilweni kuyakwenzeke kanjani ukuthi simbone esewumoya isipoki ehamba evutha umlilo ngoba hayi ukuthi inkolelo ukuthi abantu imoya yabantu iyavutha umlilo sike siyibona mina ngakithi ngiyasazi salukazi esasithakatha ngendlela eyisimanga kwathi sesigulela ukufa asaze safa sabola siphila saze sacela ukuduthulwa umphefumulo ungaphumi ngiyazi nomkhwayimba ngoba wayengakithi ekhaya sathi sesibulela abantu abangu99 manje ezulwini kuthiwa asibahlanganise babe ngu100 kusho sona kuthi hayi ngofa mase ngihlanganisa aba100 sisazothatha kanjani ngoba sesibolile ebusuku sasiya sivuthe umlilo abantu baphume babaleke ekseni sibabale bonke abantu esababulala ngikhuluma ngesalukazi engisaziyo sasekhaya nomkhwayimba igama laso lokho nje kukodwa kufakaza ukuthi uma umuntu ebenza izinto ezimbi uyajeziswa ekufeni kwakhe futhi ikhona into eyisihogo
uma singekho isihogo kuyaye kwenziwe yini ukuthi abanye abantu ukuthi sebefile bese bevutha umlilo usuke usuphuma phi lo mlilo qhamuka ungayikhohlisi uzovutha ngempela ngiyahlala ningilosi lento esiyikhulumayo siyicabanga siyazazi baningi abantu ekufeni abazovutha imini nobusuku ngicabanga ukuthi ubaba mkhulu uyanikhohlisa uma ethi akukhalelwa umuntu esihogweni somlilo akakho okhalela omunye esihogweni somlilo akukho ukuphumula esihogweni somlilo bahleli kulelo lusizi esihogweni somlilo bahleli bekhala abasenakhululwa ukudla kwakhona usizi lodwa amanzi akhona izinyembezi yeah ungayikhohlisi uwenze noma yini ucabanga ukuthi uNkulunkulu uyadlala mayithuzosihogweni khona isikhathi esizofika kuwe mawuze uwenza izono noma uyikholwa noma uyilikholwa noma ulapha noma uyelapha ekhaya kukhona isikhathi dadewethu mfowethu baba lapho khona ukudla kwakho kuzoba isilonda somzimba wakho amanzi akho kube zinyembezi zakho that is a fact kuzokwenzeka manje ngiyangibone abantu bezibulala ngoba bethi babalekela usizi besho bengazi ukuthi yini usizi usazoke uhlale endaweni lapho ukudla kwakho kobe kuzilonda zomzimba wakho amanzi akho kube zinyembezi zakho siya lapho ongena kubona umuntu omaziyo impilo yakho yonke yeah lapha siyakhona asiqoqwa ngokwazana siqoqwa ngemisebenzi yethu uma uthakathi uyohlala nabathakathi ukuthi niyazana kunjani uma uthakathi uyohlala nabathakathi njengoba sihleli njena lapho siyakhona zobe sikhona sonke lapha kulabo abangazukuya esihogweni angazi ke abazoya esihogweni ngoba khona abantu abathi belapha bebe benezinto ezixakile becabanga ukuthi ababona akakho umuntu ononya njengoSathane njengoba wazi ukuthi kunabantu abathola ukujabula ngokuzwisa noma inhloboni yobuhlungu basuke benenhliziyo kayise uNgusathane uSathane uenjoya ngokubona umuntu ekhala uenjoya ngokubona umuntu ehlupheka bakhona abantu abanjalo abanga igebengu engafike nje zikuthathe zingene endlini yakho zikudlengule phambi kweingane zakho ziyenze yonke into sezikudlengule noma ingane encane noma injani noma abiyakhala noma unjani he has got no feeling ukuthi udlengula isalukazi noma udlengula ingane encane phambi kwengane noma kanjani he has got no feeling I've come across these things again much. Kunomfana engamgweba 30 years ejele. Wayedlungula amantombazana amabili, enye isena 11 years, ingakazi izihlangane nomuntu wesilisa. Wathatha wababopha. Wabalalisa lapha. Omunye ke wayesethe ukukhula ngengane incane. Wabhema ugwayi wahleka nabo ebabophile belele edlengule lengane idlengule ukuthi ikhala kanjani akanandaba ehlale kuyibo ebabuke ehleka ebese buya eza kwenye futhi idlengule kuthatha hours and hours enjoy lento he enjoys the pain and that's what Satan is. That's what Satan is. And uma ungaqala ukholwa, you must know that you are going to face Satan.
uyothi ufa nje nefice ingilosi likaSathane sesithi awuza ngapha anginesabisa, I'm speaking the truth. Abantu baye becabanga ukuthi siyabahlupha uma sithi ababuyele kuJehova. Zonke lezi zinto enizenzayo ezisinengiso uNkulunkulu ngelinye ilanga zizoba usizi nezinyembezi. Kukhona izintombi uzothi uma sezifa ziyothengelwa isiketi ngoba zinamabhulukwe kuphela. Ezinye izidumbu zisazophalwa izinzipho nemilomo ngoba enganakungcwatshwa isidumbu esipende umlomo. Sinezinzipho ezifana nezikaSathane. Kodwa akusasizi lutho. Uyoqhamuka esihogweni eyilento obephila eyiyo. Usizilutho. Ubacabanga ukuthi abaprofeti basuke beqamba amanga noma bedlala ababethi bekhalela izintombi ezinhle nensizwa. Kade ngizwa nje Celestial ekhuluma ngaleyo nto. Ukuthi ungacabanga ukuthi ungapenda umlomo. Upenda inzipho zifana nezikaSathane. Wenze yonke lento yenziwa unquma amasisha usucabanga ukuthi uzosibalekela isihogo. Ngeke uzosibalekela. Uyakuso. I don't care ukuthi uthini, but you are going there. Bonke laba bantu abafaka ilokhuza yonke indawo, kufakwa ama-tattoo yonke indawo emlenzeni nakuma private parts nani, bahlobela uSathane Nkosi yami. Their days ziyadabukisa ngoba bahlobela uSathane. Ezulwini ayingeni tattoo. Ezulwini ayingeni zonke lezi zinto ezenziwa amantombazana. Ezulwini alingeni ibhulukwe. Yonke lento bazokusha nayo. They like it or not. They like it or not. Abolalela kahle uSelestial ukuthi batshelayo. Ngiyajabula bona amaKristu asenayo umprofeti kaNkulunkulu. Abatshela iqiniso. Bamthuka baze bama. Babona ukuthi isithuka umuntu kaNkulunkulu, lo muntu ukhuluma izinto zenzeke. Babesho yonke into ngoCelestial bedawu nomoya kaSathane, uhlala ekhuluma ngesono akakhulumi ngothando. Kodwa manje njalo mangifuna bathi hawu nangu uCelestial washo nakusekwenzeka. Hawu uCelestial washo naku sebayibala manje izinto obezisho. Kodwa akaba iminyaka eminingi. And I'm happy. Ngoba uNkulunkulu ugcinelethe umprofeti kumaKristu ngoba amaKristu maningi kakhulu emhlabeni. Kodwa kufanele ukuthi beyesihogweni bazi. Kuqhamuke umprofeti enkolweni yabo beyesihogweni bazi. Ngoba thina besitshela thina bathi sikhuluma into yakwaShembe. Masibatshela ukuthi awukwazi ukuthi ungathi umuntu wesifazane ufake ibhlukwe ubhuncazele ngebhlukwe usocabanga ukuthi uzongena ezulwini. Nazo zonke lezi inwele abazakhayo, hey, bahlomisa amadimoni. Yathi ingilosi uthi umoya ufa njena ufice umnikazi walezi inwele esekulindele ekuthathe kuselapho khona noma usesihogweni na uzwe esihogweni noma ubukholiwe uyoya esihogweni usuyise lezi inwele. Esho njalo ingilosi. Yathi njengoba befaka lezi inwele njena abanikazi babo njengoba wena ngenkathi uthatha isibuko uyibuka nalezi inwele lezi nalo moya lona na usukujabula ngoba uhlobe ngawo. Ithi ingilosi ngenkathi nje uphuma umoya wakhe koqhamuka umoya lona okade uhloba ngawo uthi woza mngani wami.
ungayi lapha athi usebenza khona uye lapho ubuhlo bakhona ngeinwele lezi amakula ngiyaxolisa amandiya nabilungu. How stupid are black people? Ngisho impela abahlakaniphile abafundile ababoni ukuthi lento lena iyabapho ibenza izilima ukuthi ungafike uthi umlungu usho yonke into ngomlungu kodwa kusasa uthatha inwele zakhe uhlobe ngazo. Izinto ezenziwa abantu abamnyama ziyadabukisa. Ngisho ngithi ngafunda incwadi lapha khona kwaba khona isatanist uLaVey eAmerica eminyakeni yo-60 wavula ithempeli isonto lama-satanist. Wathi ezolivula lelo sonto kwagcwele intatheli, waqhamuka ephuca ikhanda efaka ukhololo. Ngaleso sikhathi wayengakaze bonakala umfundisi ophuca ikhanda. Zambuza intatheli zathi hawu kuchaza ukuthini lokhu kwisatanism ukuthi ufike uphuce ikhanda bese ufaka ukhololo. Yathi satanist kuchaza ukuthi silibandla eliphikisa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthanda inwele. Lokhu ukuthi ngiphuce ikhanda kuchaza ukuthi libandla noma inkolo ephikisa uNkulunkulu ngoba ngokaNkulunkulu ufuna umuntu ehlale enenwele. Kuphelanga minyaka emingaki bonke abantu abamnyama baphuca inwele, ngisho abafolisi baphuca inwele bonke. And strange enough ayikho into embi njengokuphuca. Kodwa uSathane uwenze ukuthi beyibone bebahle mabephucile. Straight. Kodwa angazi ukuthi labantu babengayithathi izithombe zabo ngoba ngisho ama-politicians bayibona ukuthi uqala sasibahle kanjani sinenwele. uSathane mase eqonda ukwenza isiphukuphuku uthatha into embi eyenze uyibone inhle. Akakho umuntu omuhle njengomuntu okamile, ningamangala mangangena lapha ngakamile ukuthi ngabanjani. Kodwa abantu amase bengene uSathane bachazwa ungakami. Khona elinye ixhosa lapha eli advocate ehlale lingakamile. Uqhawe ukuthi uyagula lo muntu ekhaya. Yena uyibone muhle. Khona omunye umnqatha bani? Umnqatha siyakama manje. Angani useNazaretha. Siyakama manje. Umuntu uma esengene uSathane noma yipi into enhle kanjani mase bebathi njena ifashion iba yinhle. Ungathatha ibhluke lakho ulisike yonke indawo. Ulisike lilisha. Bese uyibona umuhle mase usikile ibhluke. Uthi umuhle. Unganankinga. Upenda umlomo. Ususa amashiya akho ufaka amanye. Ubone umuntu ephenduka ebe isipoki esaphila. Ngoba laba abantu abanezinkophe ezinde uvela bothi kanti uSathane into nje. Kodwa uthi muhle. Usuke ebuhleni waya ebubini kodwa akakuboni ukuthi ububi lo. Akakuboni ukuthi isiqalekiso lesi. Uthi-ke uShembe abantu abangakholwa balindelwe ukujeziswa okubuhlungu. Kunjalo ukuphika ubukhona bukaThixo. Uyojeza uthanda noma ungathandi. Akukhalelwa umuntu esigodini sosisi. Nani bemindeni yabo akukho eniyobenzela khona uma sebedlulile emhlabeni kuphela ngomlilo ubusuku nemini. Iningi labantu lithi liyakholwa kodwa bayizaphula umthetho. Usizo lukhulu kubo. Noma kukuphi lapho bekhona noma behlabelela
sibabona behlabelela bejabhile amashwa abongamele. Lokhu kudalwa ukungakholwa imibiko kaNkulunkulu nokuba nabaprofeti bavuma izimfundiso zabantu nje, baphika izimfundiso zezithunywa zasezulwini. Khuluma ubaba mkhulu. Uma ungababuza ukuthi le ndoda noma umama lona abamlandelayo ubatshelani ngoJehova noma ngomhla wokuphela, ngeke bakuphendule. Baguqula imithetho kaNkulunkulu ngamasiko abantu angasizi ngalutho, kuphela aletha ukuhlupheka emhlabeni nokubhubha esihogweni kwelizayo. Ngathi baba ekhuluma lento ngacabanga indaba yamaNazaretha kithi. Ngoba nabo amaNazaretha uma umuntu usengene engene ukuhlubuka uyayihluleka ukubona into sobala ukuthi lo muntu abamlandelayo uke khulumeni ngoNkulunkulu. Ukhulumani ngoNkulunkulu? Lutho. Kodwa abantu abathi bekholiwe belandela umuntu ongasho lutho ngoNkulunkulu. So uma ngabe kukhona izangoma kufanele ngoba akhona abayifundiswe ngoNkulunkulu. Kodwa bathi lo muntu uNkulunkulu, kodwa engakwazi ngisho ukukhuluma ngaye ngaphandle ukuthi ngiNkulunkulu. Akukho okunye ongakusho. Nangoku uyabuza ubaba mkhulu ukuthi lo muntu abamlandelayo ubatshelani ngoNkulunkulu? Ubatshelani ngomthetho kaNkulunkulu? Lesi simo ubaba mkhulu okhuluma ngaso kumaNazaretha, sebenendoda engazi lutho ngokukholwa abayibiza ngoNkulunkulu. Uma uthi uyabakhuza bavele balwe nawe. Uthi-ke uShembe, laba abangakholwa umcebo wabo ngeke ubasize ngalutho. Kuphela bazibasela umlilo omkhulu abazobhukuda kuwo, futhi omkhulu ohlula lo okwangena kuwo oDaniel noMeshach noAbednego. Lapho bakhishwa khona ingilosi kaNkulunkulu. Uthi bonke laba bantu engibabala basazobhukuda emlilweni. Bacabanga ukuthi kuyadlala. Yake yasho ingilosi lethu lapha ngezansi sasina kushisa ihlabathi. Abesigxumagxuma abantu bengakwazi ukusina. Ethi ingilosi kujwayeleni ukusina ekushiseni ngoba nisaya lapho enizonyathela khona emalahleni. Futhi ongeke uyithole indawo lapho ongaphumula khona. Uyaqhubeka ubaba mkhulu uthi nivumelani omubi anizuze ngokwahlukana okungaka na. Nithanda ukulandela labo uNkulunkulu abanidukisile ngamabomu. Aniboni yini ukuthi balahlekile? Baphika uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba kanye nesithunywa sakhe bayasiphika. Baphika nemibhalo eqinisileyo, bafuna nifane nabo ningakholwa njengoba bona sebehlubukile. Ubaba mkhulu akhuluma emandulo uthi ukhuluma into eyenzeka manje, futhi eyenzeka ebandleni lethu. Labo bangabathengisi ngeqiniso ekukholweni bayoba ngabancinyane embusweni wezulu. uNkulunkulu uJehova uveze iqiniso eliphelele ngemithetho yakhe ebhalwe phansi. Wayifundisa nangabaprofeti kanye nabapriest. Ngakho labo abangavumelani nemithetho kaMose baya ekulahlweni. Nina bakholwayo ngeqiniso lemithetho kaJehova uNkulunkulu wenu, ningabi ngabangani nabangakholwa. Ningasondelani nabo abenza inkolo yenu inhlekisa nomdlalo. Yesabani uJehova kanye nezithunywa zakhe zonke uma ningamakholwa eqiniso. Amen. Amen. NjengamaNazaretha asebuhleni enza inkolo kaJehova inhlekisa, esithi uma sibakhuza
balwe nathi. Uthi ke baba mkhulu ningabavumeli banithuke banisabise nize nifune ukushintsha iqiniso likaThixo nilenze umdlalo nani nenze abaprofeti abaqambe bamanga. Kepha cikelelani ningagudluki kokubhalwe phansi. Nilimele iqiniso enalemukelayo livela enkosini. Nibagade labo abaphikisa imithetho kaJehova ngamaphupho abo. Bayingozi eguquleni imithetho kaThixo. Angithi uSathane usebabonile ukuthi bayiziba imibhalo bakhetha amaphupho. Ngakho uzobadukisa kakhulu. noNkulunkulu bayekile ngenxa yokungaqondi kwabo imibhalo. Ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. Kepha ningalungi kuze kweqe. Ngoba nizosuke nivumele abahlubuki babuse enkolweni kaJehova. Kumele nikunqabe okunqatshiwe emthethweni kaJehova. Nikuchithe impela ningakuvumi. Amen. Amen. Njengoba sifundisiwe ngumprofeti nayingilosi, singakuvumi ukuthi izangoma nongqengili bengene phakathi kwethu. Singavumi ukuhlabela amadlozi ngoba uSheme usenqabele ukwenza lokho. Uthiwe baba mkhulu, ningakhohlwa uma senibabonisile, kepha bona beqhubeke benze inhlekisa inkolo kaJehova. Khumbulani umthetho othi iso ngeso. Uma belishaya ngempama baphenduleni ngezinqindi ezilishumi. Kepha ningakhohlwa izixwayiso ezafundiswa nguYeshua ngaphambi kokuphikisela. Khuluma baba mkhulu. Kuhle ukufela inkolo. Ngoba laba abanjala ababe besalinda ndawo baqonda ngqo eparadise. uNkulunkulu ubalungiselele indawo ngokwesokunene sakhe. Laba abaphika inkolo kaJehova yilabo uNkulunkulu abaqalekisile. Ababoni lutho emehlweni, baphika imibhalo ngendaba yokuqagela. Uma benani bathi bayakholwa kanti banamanga, uJehova ukwazi kahle konke abakwenzayo. Ngeke basinde. Iningi labo uzobabona ngokwenza izinto ezinqatshiwe emthethweni, bedle okuyisinengiso ngokuphika imibhalo nembala bazilokho nje. Nkosini